Umengameli URamaphosa uyena ozohola ithimba labaholi bamazwe ase-Afrika emzameni wokukhanda ukuthula noxolo ngempi eqhubekela kwelase-Ukraine. Amazwe amaningi emhlabeni ayalimala ngokwesimo somnotho ngenxa yalempi engakhawulwa phakathi kweRussia kanye ne-Ukraine. Abaholi bamazwe ase-Afrika kulindeleke ukuthi babambe izingxoxo zokubambisana nomongameli waseRussia uVladimir Putin kanye noVladimir Zelensky umongameli wase-Ukraine. Yesterday we met and confirmed that we now are at a stage where we are going to visit Kyiv and Moscow, and our mission is a peace mission really, and we want to dub it as the road to peace. Ungqongqoshe waseNingizimu Afrika wezobudlelwane namazwe omhlaba uDokotela uNaledi Pandor uyena onikezwe umsebenzi wokuhlela izithangami zemhlangano nabaholi balamazwe womabili i-Ukraine kanye neRussia. Ambassador Groenewald will be the person that we ask to support us as we work on the logistics and security arrangements. You're aware that there's this train journey that has to be undertaken from Poland to Kiev, and that journey we have to ensure is both comfortable and secure. Ngakolunye uhlangothi izwe lase-Ukraine selixwayise ithimba lezithunywa zalabaholi base-Afrika ngokuthi uma ligaqele ukuthi lizonxenxa elase-Ukraine ngokuthi kube yilona eliphosa ithawula kwilempi eqhubekayo kuzofanele likhohlwe. That a group of African leaders wants to come to Kiev and to Moscow, or I don't know where Putin the aggressor will host them, and they want to talk. So if we are talking about this mission as a peace plan, then I am aware of it, and we are looking forward to hosting these presidents in Kiev. We see value in talking with them. Akukacaci ukuthi uRamaphosa kanye nomongameli waseRussia bazokwazi yini ukubhunga eceleni ngodaba lukaPutin okulindeleke ukuthi athamele umhlangano wamazwe eBRICS ezosingathwa eNingizimu Afrika ngoNcwaba. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eGoli.